Bingelele bafethu, ngibingelele. Hey, yazi nalesa sikhathi ngangade ngikhala ngeyinhlungu ngaso. Ngikhala ngeyinhlungu ezinzima and mina yang-embarrassa kancane leya nto, ngaba embarrassed kancane ngendlela okwenzeka ngayo ngoba kwangathi ikhanda lami libadizi, kwangathi ngidakiwe, yabo, kwabe ngathi ngidakiwe. So manje uyabona, namhlanje nayizolo shuthi lento le impilo yomuntu okhubazekile obuye, yabo, mina njengoba angangingeza umzimba wonke after ukulimala ngajima. Ukujima kwangenza ukuthi izinto ey'ningi y'buye kumina, yabo. So into eyenzakalile, iy'nhlungu bengizazi, ngase ngiyafunda ukuthi the more uba ney'nhlungu lezi ezibuhlungu kanjeyana ey'shisayo emzimbeni, so imaseli liyakheka. Uma uba ney'nhlungu la esinqeni, uzwe phakathi ethanjeni kusuke khona la kulunga khona, imisipha isuke ilunga ngaleso sikhathi, yabo. Ngakufunda lokho, ngakwazi ukuthi ngi-appreciate lezo y'nhlungu, zibuhlungu zona, khona kunjalo. Ngafunda ukulalela. Eyi, yabona ezayizolo ngihlulekile, even izolo angiyenzanga video ngoba bengingavumi lutho, bengilele nje ngingavumi. Ngalokhu ngiyihila-ke, ngiphuza lezi zinto zami, ke ngoba ngimikisa yonke into, amaphilisi ngibuye ngiwanqene ngoba ngiphuza lamaphilisi a-strong kakhulu, ngibuye ngawanqena amaphilisi a-strong kakhulu, ma ngazi ukuthi angilimazaphi. Yona ayasiza phela, imini engawathanda amaphilisi ngoba sengiwaphuze kakhulu, kanti amaphilisi kumina ngokomthetho ayenengqondo embi yokuthi ugogo wami washona kanjani, yabo. Uphuza inqwaba yamaphilisi. Ngangiyitshele nje ukuthi amaphilisi, ubaba wami mina kade no-70 something eshona, sasiyitshela ukuthi uyagula, siyitshela ukuthi uyalokhu mhlawumbe unoshukela, unani, kanti ubaba akanashukela, akanalutho. Wayiswa amaklinikhi, wayiswa ey'bhedlela, akanalutho. Waze washona amaphilisi engawadli, yabo. Ngafunda ukuthi la ekhaya amaphilisi ayona into edliwayo, yabo. Ngabuya mina ngaba kule life engikuyona, ngaba ne-chronic, fanele ngidle amaphilisi every day. Ngiyathanda, ngithande, fanele ngikwadle. So ngithi ngiyawa kancane ukuthi ngisebenzise izinto lezi, iy'mpande, ngisebenzise iy'mpande, ngisebenzise iy'mbali, ngisebenzise zonke lezi zinto, and then-ke iy'nhlungu ziyadonsa-ke, zithi ukuthi, yabo, zithi ukuthi. Manje lezi into enginothisile, ayikhaleleki ukuthenjwa lezi, ngasebenzisa noma yini oyisebenzisayo, ayinandaba. Ngobani? It's not really iy'nhlungu eziy'nhlungu, ukuthi kusuke kulungiswa lapha nalapha emzimbeni. Ukuthi kulungiswa ubani angazi, ngoba kusuke kukhenikwa. I mean it, ngithi kusuke kukhenikwa. Sathi khona abantu abathi lala-ke manje, bangikhenike, ngiphaphame, ngiyibuza ukuthi akwenze njani namhlanje, ngalala kanjeni. Ngizothi ngithi ngidakiwe, phinde futhi ngilale. Ngithi ngilale, ngithi shwi. Yini ma ngithi, yabona ma uthi uyavuka ekuseni, uvuke ungavukeki, imini engivusa abantu, kodwa kugcine kuvuswa mina.
ngihluleka ukuphenduka, ngihluleka ukwenzani, fanele ngiphendule ngiguqulwe, ngihluleka ukwenzani. Iy'nhlungu lapho angisasho lutho phela usane kuthiwa uyadedema. Iy'nhlungu lapho ngithule ngiguquke ngithi angishayi kwama-push up, angishayi lutho. Kubonakala lapho ukuthi sekuwusukile ngoba ngishaye ama-push up, angishayi lutho. Zishu iy'nhlungu. And then ngizame-ke ngenza ama-routine ukuthi okay ngiphuzani, yini le engiphuzayo ekuseni, and then ngiqale ngisplash. Yazi-ke the time masusplash, into eyenzakalayo the time mawusplasha kuba khona indlela engathi uba relieved. Yabo kuba ngathi uba relieved ukuthi usuhleli cross iy'nyawo, ugobile, uyawasha, uyayimasaja ngethawula nensipho, uyayimasaja kakhulukazi la ngemumva amaphina la esuke khona uyayimasaja uqaqeke kancane thamba uphamise iy'nyawo ufake endishini, uphamise iy'nyawo ufake endishini, uyaqaqeka kancane yabo. Uyenzeka yonke leyo nto, uyayimasaja, ufaka uvaselina whatever oyigcobayo, uyayimasaja yabo. Uyabuya back uzube ngathi usuba right, ungene esihlalweni ube right nje bese uba normal kahle. Iy'nhlungu lapho seziba khona ukuthi lezi ey'shisayo yabo. Uzwe lana mina-ke into eyenzakalayo manje kakhulukazi ila ngaphezu kwedolo nasemlenzeni sho lapho moja bese kuba khona ilento le ihluzu ehluzwini, kube buhlungu nasembaleni yabo, la kunama-muscle khona nje kube buhlungu, kushise nasey'nyaweni phansi, kushise ey'nzwaneni, kushise. Ngizwe ukuthi sekuyileyo nto nala kushise ngaphakathi ethanjeni. Ngiyazi-ke lapho ukuthi isibhemile lobu buhlungu obungakhontroleki. Ngizame-ke mhlawumbe kwesikhathi-ke ngisuke mhlawumbe angikwazi ukwenza lutho, angikwazi ukuhlala ngenzi lutho. Yabo namhlanje futhi ngicikekile nje nale nja yamntana iqhumisile phuzana nami amafutha. Iyangibuka ngiyagunda kanti izobothi angenzi into eyifunayo ibuye izothatha isigubhu sami samafutha siqhumise. Cikekile kanje yona iyopanishwa nje ukuhlala lapha. Yabo ngibuye kunala majite angisizayo lana. Ngithi yabona ngeke ngilo ngihlale mfethu kanjeni. Thatha ifoni yami ngahlala la manje. Yabo ngithi othi ngifunde ukubothi kuzoba njani. Ngizama ukudonsa intambo yami la, zibuhlungu zinjalo. Othi ngiyipresse khona zibuhlungu zinjalo. Ubuhlungu vese into ekhona sanendaba nayo ngoba vese kubuhlungu. Yabo kubuhlungu kuphela into esiyenzakalayo, ubuhlungu sebungenza mina sebuyangikhathaza. Yabo ngiyakhathala ngife nje straight. Yabo ngiyakhathala ngife ngingathi ngibadizinyana. Yabo akusabi ubuhlungu nje bokuthi ubuhlungu sengiyazi ukuthi kubuhlungu kodwa angisanandaba nakho. Yabo manje ziyashisa, ngifaka ama-ayisi, ngithobe ngama-ayisi, ngibambatha ama-ayisi. Yabo yonke engisizayo ukuyihila. Yabo nomzimba ngiphuza kakhulu amanzi abandayo, uphole ngaphakathi. Ngihileke-ke iy'nyawo ngiqale ngizizwe ukuthi angumuntu. Lento ishaya ngisho ingqondo bafethu. This is serious. Yabo and then-ke ngihileke. Yabo manje ngizamile ukuma ngaphakama kanye ngingavumi ngaphakama, zibuhlungu iy'nyawo. Ngafaka i-pressure khona kunjalo, yazi ngithe mangimile kwathi yabo ngathi othi nganyakaza othi ngime nje, kwathi ngama nje. Ngabuye ngahlala phansi ngaphinda futhi ngasukuma. Yabo ila ngithe khona bangilethela ifoni-ke ngashutha. Ila ngithe bangilethela ifoni ngashutha ngathi
zibuhlungu zinjalo uzoyiphusha ngoba sho ukuthi muscle lebuhlungu kanjena. Yilento ilento ade ngenziwa yona ebusuku ukuthi yini angazi. Yilento ade ngikhandwa yona ebusuku. Yabo. Ngizoyiphusha khona kunjalo ngizoshaya ama push up kanjalo, ngizame ukulokhu ngiphakamisa izithende khona kunjalo, ngizama ukuthi lo ngiqinisa amadolo khona kanjalo. Ngifuna ukuba ukuthi lobu buhlungu buzohamba buhlungu kanjena. Anginankinga nobu buhlungu ngoba vese ubuhlungu sengibujwayele. But ngifuna ukuba ukuthi yes, manje ngiqeda ngizozama ukushaya amaphilisi ngiphuze amanzi ami lawa ama-cloves ami no cinnamon ginger, ngibona ukuthi kuzoba njani. Yabo, ngizama ukuhila nje ubuhlungu ngendlela engihila ngabo. Iyona impilo efathi wazi-ke ukuthi uma ukhubazekile uthi angifuni ukuba nelonda, angifuni ukuba ikabisha, angifuni ukuba nani. Uzohlangabezana nesimo esinjengalesi. Uma ungafuni ufuna ukuhlala ungezwa, uzohlala ungezwa, but angiyazi impilo ongezwa ngoba ngayibona ukuthi yangi-irritate ngoba ngithanda ngiyibone ngento engayazi ukuthi ngimi kanje, ungangithinta enzansi ungishise enzansi awuzwa. Yabo, yangihlukumeza leyo nto. So ukubuilda ama-muscle, ngijima, ngishaya ama-push up, ngenzani, ngishova iy'nyawo, kwabuyisa kwabuyisayo. Kubuhlungu kona kodwa ngithi ngiyakwazi ukuphila nakho. Yayibona leyo nto. Asilikeeni, sikhomenteni, sisherisheni, sifollowisheni, sifundisaneni bafethu.